yazi ukuthi wena ongakalizwa ungamathambo omileyo. Wena osulizwile waliphika uyaqhubeka ukuba ngamathambo omileyo. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siyabonga kuMoya oNgcwele, sibonga ithuba asipha lona, sibonge nje umusa silokhu sihlangana sizoshare indaba ezimnandi, indaba ke lezi ezithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu. Siyabonga nje bazalwane nakini ngama-comments, ngokusubscribe, ngokulike. Siyabonga kakhulu nakuma-channel members, ama-channel partners, siyanibonga ngayo yonke isupport. Nabo bonke nje abasupportayo eceleni siyabonga bazalwane ngemikhuleko. Kuningi nje nikwenzayo, inkosi enigcine nibusise nonke. Siphinde futhi sikhumbuzane ukuthi yebo impela kusasenjalo nje 27 April kuyobe kuyokhulekwa eNgcobo, imile nje indaba yenkonzo. Siyabonga bazalwane kakhulu kulabo already asebesupportile up to so far. Inkosi ayiqhubeke nje lokho inigcina inibusisa. Nama banking details ngizobe ngilokhu ngiwafaka nje lapha ezansi kwi-description. Kwabafisa ukuqhubeka belokhu benikela nje, futhi sisaqhuqhumezela nje ukuthi abaqhubeka abazalwane balokhu benikela ngokuholwa inkosi. Siyabonga nje bazalwane kakhulu. Ake singene endabeni yanamhlanje ku-Ezekiel chapter 37. Ngizoza lapho nje namhlanje. Ngangithe last uma siholwa inkosi ayike sesivele safika. Ezekiel chapter 37, isihloko sakhona sithi the dry bones live. Amathambo omileyo aphila. Amathambo omileyo. Verse 30, chapter 37 verse 1 wakhona uthi, the hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Umulalela la kahle lelizwi uma nje uthi yalalela uyathola la ukuthi uEzekiel la waye kumbono, wayebona ivision. Akithi lasho nezwi ukuthi vele sawuba nemibono namaphupho. Kwakungaqali ke, aqali imbono namaphupho aqali nje sekuqhamuka la mase sibhabhadiswa ngoMoya oNgcwele. Even no Ezekiel babeyibona imibono, futhi babephupha amaphupho abanye babo inkosi yayikhuluma nabo audibly. Indlela inkosi nje beyikhuluma even na kwi-Old Testament. So nangu Ezekiel nakuyena la ubona umbono. Mayebona ke lo mbono kusho ukuthi lo mbono udinga i-interpretation. Njengoba ubona kufanele ukuthi uchazwe, and ozokwazi ukuthi awuchaze lo mbono nguMoya oNgcwele, ngoba lo mbono njengoba azawubone wambulelwa nguMoya oNgcwele ukuze ezokwazi ukuthi abone lo mbono, and lo mbono uzochazelwa nguMoya oNgcwele futhi interpretation yakhona. Ngoba nje uma ngabe ethi the hand of the Lord came upon me, kusho ngalelo langa uMoya oNgcwele wawukuyena, wayekumoya ngalelo langa, and brought me out of the spirit of the Lord, and brought me out in the spirit of the Lord. Uma uthi afunda into eyenzakala kuyena ithi ayifane na ku Revelation 1 verse 10, uma ngabe ethi John ngangikumoya ngosuku lwenkosi, naye la ngoMoya oNgcwele, ngoMoya wenkosi wayekumoya naye ngakuleli langa, and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Waba kulesi sigodi ayekusona. Lesi sigodi uthi uma esibuka sasigcwele amathambo lesi sigodi. Verse 2, then he caused me to pass by them all around. Ehamba wabuka lamathambo ayegcwele kulesi sigodi. And behold, there were very many in the open valley. Ayemaningi kulesi sigodi lamathambo. And indeed they were very dry. Ayomile lamathambo. uMoya oNgcwele ozochaza ukuthi lamathambo yini njengoba embonisa lamathambo kulesi sigodi samathambo. Ithi uma ngabe ufunda ku verse 3, and he said to me, inkosi, son of man, can these bones live? Lamathambo asengaphila na? So I answered, oh Lord, you know. Uthi yena ngaphendula ngathi, inkosi wena uyazi. Wena waziyo inkosi, mina hayi angazi, because ubona ngempela amathambo omileyo. Verse 4, again he said to me,
prophesy to these bones. Uthi makaprofethe kulamathambo. Kula ufike-ke manje umoya ongcwele bese qala uku-understandisa ukuthi la mathambo lawa uma ngabe ethi makaprofethe kuwo kusho ukuthi la mathambo ayezwa. Right. And ukuprofetha-ke lapha lisho ukushumayela. Profetha kulamathambo and say to them, uthi kuwo, O dry bones, nina mathambo omileyo. Uma ngabe uzothi kulamathambo, nina mathambo omileyo, uthi kuwo, kusho ukuthi lamathambo aney'ndlebe. Kufanele ezwe. Right, hear the word of the Lord. Izwanini izwi lenkosi. Verse 5. Thus says the Lord God to these bones. Nakho kushiwo. Yiliphi izofanele nilizwe? Yilokhu okushiwo nguJehova uNkulunkulu kulamathambo. Surely I will cause breath to enter into you. Ngizokwenza ukuthi kungene umoya kinina nina mathambo. And you shall live. Futhi lamathambo lawa asengaphila. Futhi nizophila. Ayinokuthi asengaphila. Futhi nizophila nina mathambo omileyo. Uma ungabuka lamathambo lesi sigodi ayehamba kusona sikuwo lo mhlaba njengoba siphila nje kulomhlaba. Sisemhlabeni abantu abaningi baye bathi uma ngabe beyibheka bengenayo uNkulunkulu, bengakholwa kuNkulunkulu, bengakholwa kuJesu Kristu. Bona bayibona bephila. Eqinisweni bayafana namathambo omileyo. Baningi abantu futhi angathi bayafana namathambo omileyo. Abantu abangakholwa kuJesu Kristu bangamathambo omileyo. Lawo Ezekiel ayehamba phakathi kwawo ewabuka futhi ayomile kakhulu. Wonke umuntu ongakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi ungamathambo omileyo. Kusho ukuthi uyafana nomuntu ofile uma ungakholwa kuJesu Kristu. Bonke and njengoba nje lithizwe futhi ayemaningi kakhulu kulesi sigodi. Ngempela nje futhi kusafanele siwenze umsebenzi omkhulu wokushumayela ivangeli lihambe lisabalale kumhlaba wonke, ngoba baningi even namhlanje abantu abangamathambo omileyo. Lamathambo omileyo kusiwona ngiyaye ngizwa bayabafundisi uma ngabe nje bekhuluma ngalesi scripture I believe basuke bedlala. Ngizosho kanjalo. Bethe amathambo omileyo ayatholakala, yabona khona i-team eyamathambo etholakalayo even naseBhayibhelini, Orlando Pirates. Uwathola uyamkhumbula Ezekiel lapha ethi mathambo hlanganani. Uma ungathi abhekisisa lapha kodwa uNkulunkulu wayekhuluma something very deep and very much important. Usibonisa ukuthi umuntu ongakakholwa kuNkulunkulu, umuntu nje ongakholwa, ongakalizwa izwi, kufana nomuntu naye nje umuntu oselizwile izwi waliphika. Yazi ukuthi wena ongakalizwa ungamathambo omileyo. Wena osulizwile waliphika uyaqhubeka ukuba ngamathambo omileyo. Yiso lesi sigodi Ezekiel ayehamba kusona phakathi kwabo. Abanye bacabanga ukuthi bayaphila nje, athi umuntu mangabe ebheka athi there's nothing wrong Mos. Usho kanjani lo muntu ukuthi ngamathambo omileyo? Usho kanjani lo muntu ukuthi ngifile ngoba mina ngikhona ngiyaphila? Yazi nje futhi ukulifakazela lelizwi. Ake siye lapha ya encwadini kaJohn chapter 5. Ngizothatha nje uverse 24. UJohn ku chapter 5 uverse 24 ngifuna ukuthi uyi-understand indaba yokuthi umuntu nje ongakholwa kuNkulunkulu lo muntu ufile ungamathambo omileyo. Ithi ku verse 24, most assuredly I say to you, qinisile ngithi kini, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life. Ozwa izwi lami akhole ngongithumileyo unokuphila okuyingona phakade and shall not come into judgment. Loyo akasayi kwahlulelweni. Ozwa izwi bese yakholwa akasayi kwahlulelweni. Nawa-ke lawa amazwi engiwafunayo engizele wona, but has passed from death into life. Once wezwa izwi wakholwa kuJesu Kristu, lithi lelizwi uyadlula ekufeni bese ungena ekuphileni. Ingakho Ezekiel ebona amathambo omileyo ayemaningi kakhulu. Kusho ukuthi lamathambo lawa asesenenhlanhla ngoba asengaprofesaywa kuwona noma kushunyayelwe kuwona okwawo lamathambo omileyo, ngoba kusho ukuthi anendlebe ayezwa. Njengoba kuprofesaya nje kuwona kuthiwa izwanini izwi lenkosi. Okwabo ukuthi bezwe
and masebezwile kufanele ukuthi bakholwe. Nakho kushiwo nguJehova uNkulunkulu kulamathambo. Nasi siqinisekiso kushiwo uNkulunkulu lokhu uJehova uNkulunkulu wethu usho kumuntu ongenaNkulunkulu. Ngithi mina ongenaNkulunkulu uwamathambo omileyo. Akusiyinhlamba le. Akusikho futhi ukuhlambalaza umuntu. Kuphela nje ukuthi lizwe lelizwi linjengoba linjalo liyakubonisa liyakubekisela. La uNkulunkulu ayebekisela uEzekiel ukuthi abantu abangekho kumina, abangekho in my position, abangakholwa kimi, bafana nalamathambo omileyo, they are dead, bafile. Okwabo ukuthi bezwe izwi, masebezwile bakholwa, badlule ekufeni njengoba sifundile, bese bengena ekuphileni. Lalela ku verse 5 wala uthini? Surely I will cause bread to enter in you. Na kanjani uzawufaka umoya? And umoya khuluma ngawo la uNkulunkulu ukhuluma futhi ngomoya ongcwele. And uthi once wawufaka lo moya uthi and you shall live. Kusesekhona ukuphila. Kuwena olizwayo izwi likaNkulunkulu ngizothi mina yazi ukuthi kusesekhona ukuphila, likhona ithemba lokuthi usengaphuma ekufeni. Ungabi amathambo omileyo, usengaphinde futhi uthola umoya ongcwele bese uyaphila. But obviously before uthola umoya ongcwele kufanele uthole uJesu Kristu. And ke manje ukuze ukwazi ukuthi uthole uJesu Kristu siyabithola la uma sifunda ku verse 4. Again he said to me, prophesy to these bones and say to them, O dry bones, lalela ke lawa amazwi lawa, hear the word of the Lord. Zwanini izwi lika Jehova. Iliphi izwi noma who is the word? Ngubani ulizwi? Lelizwi kufanele silizwe. Siyathola ku John 1 verse 1. In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ulizwi wayekhona ekuqaleni. WayenoNkulunkulu futhi enguNkulunkulu. Lithi lelizwi la egcineni ulasilane ka verse 4, hear the word of the Lord. Izwanini izwi likaNkulunkulu. Lelizwi leli nguyu lizwi, nguyu uJesu Kristu. Zwanini uJesu Kristu. And vele njengoba nje sishumayela leli vangeli ngeke silishumayele ngaphandle kaJesu Kristu. Umethi nje ithi kulamathambo mawezwe izwi lika Jehova nguJesu loyo, ungulizwi, uyilo lelizwi uJesu Kristu. Mantu bonke abangena Jesu Kristu, abantu bonke abangena uNkulunkulu, lalelani nje, niyancengwa uNkulunkulu, uyena onifunayo. Wabadala abantu bakho ukuthi baphile and futhi wasithumelela thina ngendodana yakho gama layo linguJesu Kristu ukuthi mayize emhlabeni izosifela amacala ethu. Khona singeke silokhu sifile lapha esigodini samathambo omleyo. Khona sokwazi ukuthi siphile, but okwethu ukuthi sizwe izwi, and izwi nguJesu Kristu, nguyena ulizwi. Masizwe uJesu Kristu, masikholwe nguJesu Kristu. Nasike isithembiso kumuntu oyoba nenhliziyo ezwayo, oyoba nenhliziyo nje evumayo. Ngiyazi abanye banenhliziyo ezolukhuni, engathi nawe wena obunenhliziyo elikhuni ubungayithambisa uyenze nawe izwe. Ngizothi mina kumuntu owamukelayo, ozwayo, othi manje sekuyavuma, nasi isithembiso asiveli kimi lesi sithembiso kodwa sivela kuNkulunkulu. Ku verse 5, thus says the Lord God to these bones, kulamathambo, kumuntu ongena uNkulunkulu, because ungamathambo. Uthi surely kokwenza uNkulunkulu ke lokho, akhathazekwa nothi kanjani kodwa yena uzokwenza. Uthi surely I will cause bread to enter into you. Wena owamukela izwi, owamukela uJesu Kristu, ngizawukwenza ukuthi umoya ongcwele, because lo moya ngumoya ongcwele, ukuthi mange angene kuwena, and lithi lelizwi once wangena and you shall live, uzophila. Nasi isiprofeto esilethwayo kumuntu ofile, kumuntu ongamathambo, kumuntu ongena uNkulunkulu, kumuntu othi mina nje ngiyasaba manje indaba yokusindiswa, ngiyayisaba indaba yokukholwa, mina ngiyisahluleki, mina ngiyazazi ngiyahluleka. Ngizothi mina into ekwenza ukuthi uhluleke ukuthi you are amathambo omileyo. Uyabona nje uma ngabe usesekuleyo position yokuba amathambo omileyo, uzohluleka through and through. Ngeke nje khohlwa ngawakha amandla, ngeke uzuzame futhi ukuthi uphume kuleso stage leso.
uma usazama ngawakha amandla until wamukela uJesu, uzwe izwi likaJehova, wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, yena-ke manje ozokupha ukuthi ukwazi ukuthi manje nalokho bekukuhlula njengoba uthi uyisahluleki, nalokho bekukuhlula ukwazi ukukuyeka. Ingakho nje ethi surely ngizakunikeza umoya uzongena kuwena, emveni kwalokho uzophila. Kusho ukuthi yobusuba namandla okuyiyeka nalezi izinto ebekade zikuhlula ukuze ukwazi ukuthi uphile ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Soqhuba le ndaba uma kuthande yona nje. Okwami nje ngikushoyo, yamukela uJesu Kristu, isethembiso ukuthi uzokwamukelisa umoya and lo moya uzokwenza ukuthi uphile. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.